Awusho Rodo. Hamba kanjani mfethu? Kumonja mfethu lapho. Hamba kahle. Yazi mengibona wena manje ngicabanga leya nto. Yipi manje? Leya nto mfethu. Yipi? Hayibo, he baba. Hela. Ngabe ucabangani isicutha? Mfethu coya ungibiza isicutha iyangicika leyo nto. Hawu ufuna ngithini ngoba uanele wathi usicutha? Cha leyo anele iyangicika nje. Manje amanga wathathwani usicutha? Hawu ubufuna enze njani ngoba yena umuntu wakhe? Ngani wena libhala ngigama lakho? Ish, bayizile ngalokho nami. Ayabhayiza vele wena. Manje awusho indaba lamashuthi ohambise sevuliwe? Hayi bengiwavulanga, ngihambise evaliwe. Hawu uthe nje uanele yena besevuliwe futhi afike kuyena esentshwamini. Sentshwamile? Hayibo, shuthi uPopayi. Kanti unjani lo mjisi wakini? Ngathi uPopayi ngasekudleni. Ayabhayiza-ke boshame. Yazi mfethu ngicabanganga ukuthi angasavuli. Bengithi uyabona into eseyasanjani lena. Wavula, ungalingi ukuthi uPopayi wena makhulunywa ngokudla. Ngeke ngiphinde ngimthembe. Ngizombuza ngijwayela kabi lo. Awumiyekele phela lo mjisi unenkinga mfethu. Uwena obenephutha nezinto edliwayo. Hayi ngizombuza, futhi nempama nje uzoyithola. Hhayi-ke musu ukudlela ngobafu. Oqala wena kuyena wamnezinto edliwayo. Buthi akenze njani wena? Ngithi ayidle mina. Awushongo. Kodwa wena bonga lokho ukuthi washila. Yabo ekhaya bamthuma isinkwa. Obuya naso sisuhafu. Ha! Bamyeka! Bamenza lutho. Abamenzanga lutho. Ekhaya ba-understand ukuthi lo mjisi unenkinga. Yabo lokhu yini bamdudu. Yabo mina ngambone nje. Mbhonya mfana ngimshaya. Uzobe usuxabana nami. Oqala lo mjisi ade shaya uphilana izolo ngangakwazi mina ukumsiza. Umshaye kancane. Ngithi umshawa avuke esibhedlela. Werodona, basobha into eshoyo mfowethu lokhuluma ngaye. Unjani mnganami? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila nami. Athemba ukuthi ubhangqile nje njengoba phela hey zizokukhalela namhlanje. Hayibo. Izongikhalela makwenze njani kombe? Hayibo, wazenza isilima nje wena. Ukweleta use umvimbo. Hayi futhi umvimbo. Imvimbo. Hayibo. Imvimbo yani? Uyangithusa-ke manje. Nomthamo usukuzenza isilimo uyazi ukuthi wenzeni izolo and futhi usindile njengoba kukhala insimbi. Otherwise uzosithola isibhaqo sasisayi wena. Hawu ma, kombe. Hawu mfethu, mawucabanga usayikhumbula lonto. Hawu obvious. Ngeke akhohle. Ubone bedine kanjani? Hawu mfethu, bengayitshela ukuthi uSefethi izomcika i-challenge ya-TikTok. Imcikile kodwa ubonile? And mfethu imcasulile. Kodwa uba nje Nkosi yami ozongiceba eklasini. Wey baningi kabi-ke nje, khululeka baningi kabi. Hhayi-ke fana yabo lo ozongiceba, ngifake isibhakela mina. Wey wayimoshaki, asisasabisi lesibhakela sakho, sewashaba ngaso noma ugcina ngokusikhuluma nje. Hhayi-ke buka fana namhlanje ngizifake isibhakela. Kanti wena Sawubona Philani. sho Ngicebile bhuti uthe uyeza unginika imashimashi bese kuphuma isikole. ngenze njani pho mina ngixume ngiqabula amafu Cha ungenzile ukuthi ungabale ngofuna ukunika knock ebhlungu. ngimsabi lo bhuti wakho mtshela uzofice ngimlindile Okugcono uthi awukwenza kokulungile. vele kuphinde phela mina ngoba ukhuluma kakhulu Noma ngangishaya usala uyeza ubhuti. awu mina sikaxoxa lapha Hayi Philani. Injani impisi? Uyabhethe nkabe yami. Hayi busithini? Le ndaba anele nje. Hey kombu namaphutha. Wena uyithengelani izinto oqedwe ayivula? Hayi bangithenganga izinto mina. Anganyakhumbula ngikutshela ngiyankane ngoba ngifuna ipresent. Hayibo. Pho ba wenze lokho? Nami nento engiyibuza yona mfethu. Inkinga ke le yakho? Inkinga ngempela ndoda le. Hayibo. Shithi khona umuntu engavela athenga izinto eqedwe yabhabhala igama lakho. Futhi ukhona phela naku anele ukuthengela izinto kodwa mina ngiyithenganga. Yilo muntu wenze lento ukujwayela kafani. Ubona-ke ukuthi umuntu uphuma sekunjena akholweni. Hayi uphuma kuluphi ukholo wena? Wena unesono kabe ezulwini, uhlezi uyibulala inyamazana. Hayi bisono sana. Nakhu nje neBhayibheli yasho ukuthi bulala muzoyidla. Abantu abanesoni lababulala abantu ngoba basuke bengeke babadle. Hayi defender toti. Okay adlulele lapho. Manje usethini indaba yakho noAnele? Angazi ndoda ngisadidekile. Inkinga le yakho. Namele ngiye ngokuzwela kuAnele ukuthi kwenzakaleni. Awuwe ngempela mnganami mfuna ubuze ukuthi bekubhaliwe igama lami. Okay ngizoya-ke. Ngaphethe ngicela sikhulume ngala ngifuna sibone ugcina. Okay asana. Ya bese sirese singakhuluma. Ngiyabonga ento ozongisizayo. Ayikhuleka nti umngane wenze njalo vele. Ngiyabonga mnganami. Sho, ugcina ekutheni ukugcina.
Akasho ngolutho kodwa bejabule emehlweni akho ukuthi thina sekuhlukene. Bhatata sithize ugcina. Akathi thithi ungathothi uyayibona lento yethu ukuthi i-scam. Ngiyabona ekhululeka wena. Uzobona yabo mangasaqhamuke la ngancane indawo ngikutshela. Hayi bengasenzani ugcina akakwazi ukula. Indaba usho njalo. Usala noba isikonzo kushaya ngempama. Still akakwazi ukula. Hawu ngikhomzelani manje ukuthi angishaya ngempama nawe usufana ogcina wajajana. Angikukhumbuzi bese ngisho nje ukuthi akuqhumisa impama. Hayibo uthi angiqhumisa wangijaja Enzo. Cha ndu. Wenzani pho? Hayi bese ngisho nje kodwa ngiyaxolisa ndu. Nxa uyafana nje nogcina wena. Morning guys, naphethe ama-CV? Wey mina ngikhohliwe. Wena nomthuna? Ayi nami ngikhohliwe nje leyo nto. Hawu guys, ngikhohlwa kanjani into ebaleke kanje? Kahle kahle ngifica umalume engekho ekhaya. Hayi nami bengekho umalume beyuphuza. Hayi ke, kanti bazenzile. Mina ngiphethe-ke amalume. Hayi yajabula-ke yena. Ungcono bandla ngathi angathathwa. Inkesi mfethu. Uyikhumbulile indaba yama-CV? We, malume uthi ne-pride kamfethu. Pride yani manje? Malume uthe ngekabe emgaleni boyini umatric. Hayi bo mfethu umalume wakho uyahlanya yini? Umsiza nganile umatric wakhe ngoba ehlele ekhaya nje kuyimanje. Apho uyangixaka nami mfethu, udlala uvila nje. Seviya ngomatric nje. Hayi mina ukuyazwa velwa ngidina nale reason yakhe nje hayi. Mfethu uyabheda mfethu malume mfethu uyabheda. Owakho wena uvumile mfethu ni-CV? Ya mfethu kalula kanje i-graduate yonke mfethu usigconyela umalume wakho nje ngalo matric wakhe mhlawumbe uphasa ngo-8 futhi nakhona nje. Kungcono mfethu malume wakho anayo i-pride. Uya-understand ukuthi impilo kanjani. Akusebenzi ukuthi unani. Babhalela uthuba olitholayo. Ya mfethu isikhathini samanje nje umsebenzi akusatholakali kalula. Awuthola ithuba nje uhlabe lona lelo thuba. Ya mfethu, zamile umalume. Uyosala kanjalo-ke. Hayi uyodla wona lo matric wakhe. Bhalile English. Ngiqedile. Nje bhalelani. Esikhukhuyi but i-CV cabanga mafethu ngikhohliwe. Ya ngiphathile amalume. But amampo angithi Hayibo, malume boy asebenze nje. Phathi amalume kabaja. ngize kahle mfethu azoya noba umahlalele. Ya fethi. Ngize kahle mfethu ushuthi wami usebhadini yazi. Kalukutanda ngona selivutha amalanga juba lam manje ncebeleka nejubala Mfethu, ngesambi soba uthuna namhlanje. Ngesambe soba uthu baba namhlanje. Sohamba soba uthu mhlaza ndaphola lo daba laphelana. Awufethu ayisekho leyo nto mfethu sekuright manje. Usekushayeleni kanti? Eshaba. Wena. Hayi ngeke ngishaye mina uphilana. Ngobani? Ngizobaleka. Oh, ufuna nami ngiphila impilo yokubaleka? Hayi mfethu ukuthi uphilana usedlulile kuleyo nto mfethu. Okay, uthi ngimbuza mina manje. Uzombuzelani manje? Ngenzela ukuthi phela ngazi ukuthi mengihamba nawe ngeke ngiqhathe nenduku. Uyayiyekela baba. Angizweka vele ngakukhuza ngale nto yakho wena. Awuzungiqhatha nophilana. Awusho ujabule kanjani njengoba usengayibuzanga le yanto? Ifethu ukuthi angijabule kodwa ngiyasaba ukuthi usemangasayikhumbule nje leya nto izongikhalela. Khululeka usenjengoba esathula manje ngiyasakhuluma ngayo. Asithembe kanjalo mfethu. Mina nje futhi sengiyayiyeka lento yama-challenge. Wow, uthi wenzani? Uthanda izinto. Amanda wena, uyafuna ukuthola leyo mpahla? Yiphi impahla? Le. Angiyiboni. Musoyesilima nokufa isibhayela. Hawube ngikucuphile. Sekumele siqambe usibhakela manje kuba uyathanda ukusifaka. Nike ningibike unifa isibhayela mina manje ngintshele. Hayi cha shem uyasifaka bule sibhakela sakho. Wento wena, Enzo. Ungasekho inteni, umbuzelani? Bengibuza nje. Wazi kanjani ukuthi ungasekho inteni? Ngisazwana yini? Hawucacina. Uyangixaka phela mawazi ukuthi ungasekho inteni. Uthi imbonela khona ngekathi ngizalana. Oh. Bengayifuni vele lento ngcono ngoba senihlukene. Ya, sekuhlukene gcina. Uhleke. Ngingaphinde nibone indawoni ngoba he, uma ngibona ngiboleka ipenikeni ngathini? Ngithini? Ngakufaka impama mina okwambona umuntu ekhuluma nesitha sakhe. Hayibo, usesitha sami yini kanti? Cabanga ukuthi seyini? Kanti saxoxa yini ngasese? Hayibo, cha saxoxa. Oh, ngaphinde ngibone ukhuluma naye. Awugcina kodwa nesidingo yonke lento le. Inasoka isidingo. Ukuthi ke nayo intombazane ngabe yabona ukuthi ubhlungu kanjani uyibonile ndina nabafana. Yona indaba ngijwayela kabi. Ngenzeni mina mfethu? Uyazi ukuthi wenzeni? Ngazini mina? Oh ngenza islimo. Wavulela nda ama-chips akuthuma wona uthi uhambise anele. Ama-chips. Wangithuma nini ama-chips wena? Awusazi manje? Angazi leyo nto mina.
Wena indawo ujwayela kabi, indawo ujwayela kabi. Ngenzeni mina rodo mfethu? Uyakhumbula evalethani nginama-chips ngathi uhambise anele wena kanjani? Wawadla? We kanti usho lawo. Ngawadla kancane nje. Wadlelani wena lo kancane wethu wadlelani? Mfethu wena ucabanga ukuthi ngavela ngithume nje mahala. Hawu wangasho ngani ungafuni wangasho ngani? Ngwana nje wangincenga. Hawu. Sawona xokhuluma nawe. We nangokusuthi uyosicutha futhi. Cha ngithunyangwa yena. Yabo anele mengithi cela ukukhuluma nawe sengathunyangwa usicutha. We ngikuthemba nje wakufica kade unaye. Kanti khuleka ke ngizele mina la. Okay ke ufunani? Awufethu ish. Anele ngiyaxolisa ukuphaphela. Bengifuna ukubuza ukuthi nibangani nosicutha. Kade akutshelanga nini? Ungitshelile kodwa ngi-understandanga. Bengicela ungi-understandise. Utheni? Utheni uthe izinto ezivuliwe. We cha lo mngane wakho enqamula yibo indaba. Ungijela nje lo wathi ngama-chips jiji wavula yena afike sentshwamile kumina. Ha. Manje ifike kanjani kuwena? Wafake isikhomeni sami. Hayibo. Manje bebhaliwe igama lakhe? Hayi cha, zange ngize libhalwe igama. Hawu. Pho wazi kanjani ukuthi uyena? Wathi ifika kuyena. Ngineshow yena, ngabe uba omunye mangayena. Hawu, ngesazi phela. Wathi if umjitho kushelayo nje. Hayi, ayikho into ngishela mina lesikoleni. Hayi mfethu, uyangigoqayo manje. Mina kuwe bekusuka ngaphakathi awakho bengikwenza dali mina kuwe bekusuka ngaphakathi Mkade mine la lasejuluni ujushe nanempandla hayibo ibhad lentwanasi hayi shesha ntwanasi ngeke anginayo ilanga lonke ngiyahamba ngihamba oh nangiqhamuka kwase kobuterele yonke indawo shesha bengishela uthakhini lapho ngimqondele ukugcina Ebhuti ufikile? sengifile ntwanasi uphi lo mfana lo Awuyeza. Akasheshe ngidine kabi ngigwanuni wabo baba ngigwanuni wabo engiyakutshela wena Awunanga iqhamuka phula. uphi oh uneshotana uyena loya Hawu. Sho uyena. Sho uyena. hayi khonto menzeni umenzeni mengeke vele siwakusukele nje yakushinokunoze nje ngeimpama umenzeni Hawu. Angimenzanga lutho. Yabona ke manje sungisha ngento yawani uyangigoqa ke manje unamanga baba ngeke ungisha hayi ngeke umenzeni Serious. Phela wangishaya nje ngempama. Hakhule somshaya. Hayi. Othi ngisayotsotoza kancane mengibuya nje ngitshela ngilinde la mengibuya yazi funa simnokunoze mina nawe ngitshela Somnokunoze. relax yabuya Yeah. Usheshe bhuti. Uyangaza ngiphinde lo muntu. Yes wena. Umalume wakho? Malume usayocala. Ake nobaleka lapha. Wema uyena mfethu. Ngitshela ngikuphindile yazi. Hayi umuntu eshowafa yo ushebhene nenkunzi yangempela ngeke it was too much yo unana intwanasi ke nayo uzokuba lesicefe yazi yabona ke fanele qamba amanga ke manje hey Papa perfect into ongenza yona. Fetwanasi nxese baba into abafuna olecabanga itheli yakhulu ishayi heart attack yabo manje mefuna ngiphuthume ngeke already dibalekile hayi sobe simbone lo mkhofe lo Khathi ngimbona manje ngena endlini. Should say right here mhlambe yabo say right noma kanjani Papa uphinde wangishaya lo muntu. Funa kushaya akhuleka noma kusasa nje kusasa ukhuleka akusasa ngibaleke already to say right vele manje kusasa ngibaleke noma kanjani khuleka na dog hawu yabo yajwayela lo yajwayela khuleka hayi angimsabi phela vele hawu Hayi okay kusasa ndoda. namsabhe already yo